lapho inkosi isimemele khona. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasemhleni bamaNazaretha. Bantwana benkosi, njengoba eseshilo baba unzwakele, sonke simi ngenyawo siyagijima. Ushilo wathi uphikelele eGibisila, ngase ngithi cha mfundisi, sonke siyosonta inkonzo yasekuseni kuphele showe eyasemini siyibambe emathempelini ngenxa yokuthi simi ngenyawo sonke sesilungiselela umyeni. Leli sabatha la namuhla emathempeleni kusuke kufikene izinsizwa ezisemathekwini ezisemaGoli. Uma wehluleke ukuyibamba namhlanje na uzosala ubamba amaqhubu. Ziyeke lokho singayi kwasemathempeleni ngevuke ziye emadolobheni. Uyosala nje wena Mshumayeli ukhamsileke ngoba umake wageja ukuyithola namhlanje. Azikwenqeni futhi ungabi nasizungu sokuthi ethempeleni kade ngagcina ngiye namhlanje. Zibalekele khona lokho ukuthi kuzosuke uMshumayeli athi hawu nifikile insizwa zeTheku noma zeGoli. Mhlambe ungakithi kuphela ke mhlambe kwezinye indawo ungconywana. Ngiyengibona abashumayeli behlika lokwazi nje zempesheni no antosisi nababa amaqolo. Insizwa lezi eholo 20,000 izona engekho emathempeleni. Angikhulumi kabi njalo Hlansuthi, kodwa nje kuvama ukubona. Kodwa uthi uma uhambele eGoli ufike kuthiwa zenza imangaliso. Emadeko edolobheni lapha kuthiwa amathempeli wabona nje acotshezeliswa lezi insizwa zethu zala emakhaya. Emakhaya zingenzi lutho zenze kahle ekuhambeni. Nyanda. Manje ke siphuthuma lezo nsizwa, mina ke abashumayeli ngiyabelekelela, angisho ukuthi ngumfundisi angifuni imali. Mina nje ngiyayifuna imali ethempeleni ngithi nanga uMshumayeli uyanikela. Simi ngenyawo nje ke silungiselela iGibisila. Ma ugeja ukubabamba namhlanje awusiyosala impela. Bantwana benkosi, indaba yami izobafushane nje na khona sizawusheshe sikhululeke, kodwa ithi into yami
ake ngikhulume ngathi thina abantu esakhethwa uShembe noma thina abantu esakhethwa ngabantu ngokusethemba bathi asime phambi kwabo ukuthi sethembekile yini kuShembe owasigcobayo na sethembekile yini kubantu abasethemba basikhetha ukuba sibe ngabashumayeli babo sibe ngabakhokheli babo sethembekile yini phambi kwalaba bantu ukuze sethembeke naphambi kukaShembe na ngelinye ilanga inkosi enkulu yasePhakameni ulanga phuma sokothe wafika kuye abantu belethe indoda bacela ukuba uShembe igcobe le ndoda ibe ngumshumayeli wabo ithi ke inkosi la engabazi khona abantu nala ngafinyeleli khona ngeke ngithi anoletha abantu ababili uma nifuna umshumayeli ebese ngifike ngimkhomba mina ukuthi nango ulungele uba umshumayeli ithi ke kufike abantu bafika nendoda eyodwa bacela uba ngigcobe le ndoda ibe ngumshumayeli wabo uma ngibheka le ndoda ngathola ukuthi ayinalo ugcobo nje kuyo nhlobo ngeke baphatha abantu ngathamba niyofuna niyobheka omunye babuya nomunye uthi uma ngimbheka lona ngathola ukuthi ukukholwa kwalomuntu kulingene yena yedwa ngeke abaphatha abantu uma uzophatha abantu kufanele ukukholwa kwakho kwedlule kuwe ukholwe uzukholelwa abantu labo okuthiwa baphathi babe sakhonjwa uyeka abashumayeli ngiyashiya ke le angazi ke bantwana benkosi ukuthi mina ukukholwa kwami mhla ngikhonjwa kungaphezulu kwami nawe futhi ibuze ukuthi ngabe mina ngagcotshwa nje ukukholwa kwami kuyakaphakela yini kubantu engabagcotshelwayo noma lona ugcobo nganginalo yini khona ngesikhathi ngigcotshwa bathi ke abadala ngelinye ilanga emzini wasePhakamela befundisi bebancane kakhulu uyinkosi ilanga ithi niyababona laba abengabika abavangeli niyababona laba befundisi abahleli phambi kwami akubona abefundisi balapha ePhakameni kodwa bangumfanekiso wabefundisi basePhakameni bangempela ukuthi uma sebefikile bawugqoka kanje laba shumayeli babonayo akwabibona abashumayeli basePhakameni laba khokheli babonayo akwabibona abakhokheli basePhakameni imabezayo abakhokheli basePhakameni bangumfanekiso ukuthi abakhokheli basePhakameni uma sebefikile bayogqoka kanje awusho unyaka okuyofika ngawo abafundisi bangempela nabashumayeli bangempela nabakhokheli bangempela ngihlezi ke ngibuza ngithi inkosi bawufika nini laba befundisi bangempela nalaba shumayeli bangempela nabakhokheli bayobonakala ngani yini eyosho ukuthi sekufike onqo ngoba awushonga unyaka futhi asishonga isiqu ukuthi kuyobe kusesiqwini sesingaki manje ke bantwana benkosi thina esibeneshwa asibanga nenhlahla akuyona inhlahla ukuthothwa kuleli bandla kuyishwa kodwa futhi kusuke ngeke kuhlale ungagcotshwa umuntu
kufanele ugcotshwe ukuthi ke ngicobeke kanjani mina bekungifanele ucela ukuthi inkosi yasephakameni noma ngabe wawungangicobanga ngoba abantu sebengikhombile bathi ngifanele ukuma phambi kwabo ngigcobe kama lenkosi alibonga ngoba sebeze bangethemba Nkosi abantu ukuthi ngingaba ngumshubayeli wabo ngibe ngumkhokheli ngicela ke Nkosi ukuthi usaluse ungigcoba kungifanele ukuma phambi kwalabo abantu ukuze ngithuma ngima kulabo abantu engikhuluma kubo kungabi ngokwami kube ngokashela ngifuna ukukhuluma lamagama abantwana benkosi ngoba sixotshiwe sibaningi kakhulu futhi kusazogcotshwa namanje kodwa angazi ukuthi siyawenza yini umsebenzi kaShembe ngokwethembeka na siyawenza yini umsebenzi kaShembe ngokwethembeka ngoba nawe wenohlezi lapha emuva obuka phambili ubakhomba ubasola ngelinye ilanga kuzobe kuhlezi wena la bazobe bekhomba wena besola wena nawe nkosikazi uhlezi lapho nje nabakhokhela abahleli phambi kwakho babengazazi ukuthi bawuhlala phambi kwabakhosikazi kodwa bakhonje ukuthi bahlale njengoba ukhomba phambili nje kuzokhonjwa wena ngoba bazosuka laba kusasa uhlale wena wena uyathanda ukusilandela lapho siyakhona awuboqala uthengisibili imbala unaso yini asokwamba ngalendlela abelithwala elimshelelezi bafundisi benkosi nobaba abavangeli ngicela kube lo abamba ijazi lakhe kanje bavangeli bashumayeli bamba ingubo yakho kanje khokheli bamba isiphika bambani iphika bakhokheli nyana phakamisa nje kanje mfethu ungaguqi bashumayeli nibambe ngasemcwini impela Nebona lezi ngubo esiqokuleyo igama lazo kuthiwa osiyasebenza asiyihliseke sibeke phansi igama lalezi ngubo esiqokuleyo kuthiwa osiyasebenza ama overall nikhona bagcotshwa lezi ngubo esiqokile siqoke ama overall umsebenzi akuzona ingubo zokuswenka siqoke thina osiyasebenza thina sizisebenzi zonyazi okufanele simsebenzele unyazi siqoke lezi ngubo akuzona ezokuswenka kuyenzeka ke athi umlungu ebaqashile abantu ethi abangene esimobeni basebenze kube khona alokhu behla benyuka nje ama overall abanganculi ama overall abangadabuki ngoba vele bona abasebenzi
kodwa bagade laba abasebenzayo abazothi besebenza ebebe bagxeka bethi ufuna uba yisethenjwa ngalempimpi yomlungu. Nalapha emakhaya ngiyibona uma kunemicimbi seku abathenga amaphinifa abakoti uzumshada kwabani Young hero.